Good morning, good morning, good morning. Sanibonani la ekhaya, niyaphila namhlanje? Let's hope niyaphila bafethu. Mfoka Mkhonzweni nibingelelayo. Kuyi-Thursday ekuseni nje, siyabonga kakhulu maniphila bafethu. Siyabonga nangama comments wenu kuma-video engiwafakile la, especially i-video engigcina ngayo izolo ebikhuluma ngesinqumo senkantolo ngokuqondene noBaba uZuma. Hayi, ngiyaqala ukubona indlela abantu aba-react-a ngayo kangaka. Mangibheka la ku-TikTok nje about 80,000 manje wabantu ebathintile le judgment ba-react. Angeke-ke ngibakhulumele, ningabheka kuma-comments nizwe ukuthi abantu bathini. Engingakusho nje ukuthi abantu abaningi bakhathazekile ngesinqumo senkantolo. Even abantu okungebona ama-supporters kaBaba uZuma. Ungabheka la kuma-comments. Abanye baze basho ukuthi mina ngiyi-member ye-party ethile okungeyona even MK party. Kodwa ngithi uZuma asikho isidingo sokuthi akhokhe. Kusho abantu, i-reaction yabantu, akusho mina. Nangale ku-YouTube kanjalo. Yebo. So ngiyeke ngathi ake ngiphinde ngixoxe nje nabambalwa khona la eTradini. Ngiba interview just for ama minutes nje ambalwa. Ngizwe ukuthi bathini bona abantu ngalesinqumo sokuthi uZuma kuthiwa akakhokhe u-28.9 million within 3 months or bazothatha ipension yakhe. Baphawulile kabantu njengoba ngishilo, akusibo ama-supporters uZuma kuphela lawa, even ngama-supporter ama-party ahlukile kuleyo ehola uBaba uZuma. Lokho nje ngokwakho kuyakutshela ukuthi abantu kahle kahle basebenzisa umqondo la nenhliziyo ngalolu daba. Ake ubalalele ukuthi bathini-ke. Igama lami nginoMpumelelo ngwakamkhaliphi, ngihlala eMkhondo. Mina ngokukhulunywa i-state ngobaba wethu ngiyakhala kakhulu ukuthi akakazi ukuboshela into angayazi, ukuthi angakhokha imali angayazi. Le mali wayinikwa umbuso, imlekelela imncancele emacaleni abhekene nawo. So-ke ngiyaphikisana ukuthi akayikhokhe le mali. Ayikhokhe? Ngiyaphikisana nabo ukuthi angayikhokhi. So manje uma engayikhokhi 3 months kwaphela thathwe into zakhe, uthini ngalo? Bayagangana kanjalo, kuphinde lento yakenzeka manje eboshiwe. Kuzophinde konakale futhi izinto futhi nanjengakuqala. So izokhokhwa ubani le mali ngoba nawo 3 months uyaphela? Awuyibone i-government ngoba yiyo phela yayikade imenzela, azange yena azacela. Akashongo futhi ukuthi akakhoni ukuba nommeli ngokwakhe. Yeah. Hayi kezwakala. Siyabonga. Sambuyani mabukile emakhaya. Ukukhuluma ukwanele le cash obuya khona ePetika Mkhondo. Mina ngalo daba la Zuma hayi ngithi angayibuseli mina. Ngoba phela manje beka president vele. Bekumele baholele yiyo vele. Yibo kumele baholele amaloya ngoba vele nami bangibuka kade abalandeli baZuma hayi abayisebenzi. Ngeke vele bayivume lento futhi hayi kuzolunga. Ngoba manje lo muntu lona vele okile wasiphatha kumele aholiswe vele ugovernment. Okay, siyabonga. Igama lami ngumlaba dashboard ngisuka ePetika lapha eMkhondo. Ngikhuluma ngale ndaba yaZuma lana, le ndaba yaZuma ayisiphathi kahle mani ngoba uZuma azange abacele imali ukuthi manje bambhadarele amaloya. And manje ngoba bayifuna ngathi sekayicela manje angazange. So nginombono lawo ukuthi nje uZuma angayikhiphi le mali, angayihluphi ayihlalile phansi ngoba azange abacele. Yabo, makazange abacela kumele bese bayamhlupha ngoba yena akasangeni lapho bamsiza baceda kuye angabacelanga. Azikho izinto ekumele ithathele uZuma, impahla yini endlini, imali empesheni akumele ithathe. Siyabonga. One. Mina ngingumandla kaNgqo. Mina ngingumandla kaNgqo. Ngokubona kwami mina ngibona ukuthi uZuma le mali ngoba wayede lento kwakuyinto ye-state. Ngicabanga ukuthi mina kufanele lento. Makusho ukuthi kufanele ayibhadale kumele abambisane nawo ugovernment ngoba vele kade wayekahle kwakuyinto yo yes yabo.
So uma bethi bazothatha ipension yakhe sizokwenza kanjani? Uyophila kanjani yena mase bethatha ipension yakhe? Ngoba naye semdala manje kufanele ipension yakhe akwazi ukuyisebenzisela kuphi ekhaya ngoba njengoba emdala nje akusekho azokuthola. So angayibuyiseli. Mina ngokwami nje ngibona ukuthi angayibuyiseli. Ngokubuka kwami nje impela akayibuyiseli ngoba vele ekugcineni wayekade lelo isizwe. Kuko konke lezi zinto zenzeka nje zenzeka lesizwe zenzekele umuntu oyedwa. Siyabonga. Sanibonani bale babukele emakhaya igama lami nguSifiso. Mina mphathi nami angivumelana lokuthi uZuma bengithi mina uZuma imali angayibuyiseli emuva. Ngobani ngisho ukuthini ukuthi lento yegovernment ukuthi lokubadlala ngemali kanje kubeni sisola imali thina ngapha asathola amathuba omsebenzi lokuyimali ziyabuyela emuva siphinde futhi ziyalena lena asitholi ukuthi kugahlahle benzani ngithi ubaba angayikhokhi nje leyo mali sidinga nemsebenzi thina ngapha mfethu siyahlupheka emakhaya asinalutho. Ngiyabonga manje bathi bazomthathela ipension mose uma engayikhokhi le mali. Cha angithi mina ngaloko baba ipension ngoba manje kwasiqaleni sona state esenza lento le sahamba samlanda ekhaya yena samvuza izinto enifuna lofakazi bakhona kutholakala nakahle. Siyabonga baba. Yebo. Okay, mina ngokubona kwami umsholozi cha imali yestate akumelanga ayibuyisele emuva ngoba kwasekuqaleni yiso istate esasiyikhiphile imali ukuthi besithi sona sizama ukwenzana istate uma ngabe sikhipha le mali sasithemba ukuthi sizozuzana. Manje izinto asihamba kahle sebafuna imali back. Cha bangenzi izinto bodwa ngaleya emasitheleni bese manje sekuzofuneka imali sekumele manje futhi sebamgijimisa futhi bona ekubeni kuyiba abayikhipha le mali. Cha bangadlali ngomsholozi bangadlali ngayo. Siyabonga. Nibazweleke bafethu angithi akusho mina nizwele bayikhulumela ngomlomo wabo ukuthi bacabangani ngale ndaba. So uyabona ke ukuthi isho lento isho ukuthi eSouth Africa kunembono yezinkantolo nabathile embusweni bese kuba nembono yama ordinary South Africans okuyiwona votayo. Yibaphi ke kulohlela inhlangothi ezimbili okufanele ukuthi balalelwe kakhulu abavoti nezinkantolo. Asasi ake siyixoxe ngifuna ukuzwa kuma comments wenu. Kodwa okunye sikuzwile namhla umsholozi ngo1 emini uzokhuluma nesizwe. Sifuna ukuzwa ukuthi uzothini. Yebo kuningi okuzokhulunywa nguye okuhlanganisa nemihlangano abebenayo namakhosi nani. Kodwa ngicathi nale ndaba le izokhulunywa angazi. Because sekhona nabantu abathi vele akukhishwe i-account umsholozi makunokwenzeka akayikhiphe i-account alekelelwe ukukhokha le mali ngoba abantu bathi angeke bavuma ayikhokhele yena ngepension yakhe. So kuthini ukuphawula kwakho ke ngalokho? So phinde futhi sibuye la senze enye ivideo after umsholozi sekhulumile emini ngo1. Siyabonga niphile ke bafowethu. Ungakhohlwa ukushare le video, ungakhohlwa futhi ukusubscribe nokucomment nokufollow up TikTok. Ngiyabonga kakhulu.